Bazalwane, ngiyanibingelela egameni leNkosi yethu enguJesu Kristu. Haleluya. Okhulumayo umama uMkhwanazi ekhaya labafundi kaMaphumulo eDabango. Ngifuna kunilethela nje izaziso nje ezimbalwa mayelana namalungiselelo enkonzo esizoba nayo mhla ka-24 kuze kube umhla ka-26. Siyacela-ke bazalwane ukuthi sengathi singafika ngeyi-23 ngoba inkonzo izoqala ekuseni mhla ka-24. So bekungaba kuhle ukuthi sifike ngomhla ka-23 sizophumula kahle ekuseni, sivuke sonke siyilungiselele inkonzo. And okunye futhi sikucelayo ukuthi abazalwane abaney'pontshi bangaziphatha ukuze-ke sikwazi ukulala kahle. Mase silala nengubo eyodwa nje ngoba sisehlotsheni kuyashisa kule y'nsuku. Then sizobe sidla futhi kule nkonzo bazalwane. So siyacela ukuthi abazalwane abanakho baphathe something ukuthi sizohlanganyela sonke ekudleni. Haleluya. Singajabula kakhulu uma abanakho bangeza basiphathele noma yini nje umzalwane akhona ukuyifinyelela. Nabanganakho futhi bavumelekile ukuthi bangeza sizohlanganyela. Ekhaya labafundi siyahlanganyela ezintweni zonke. So yilokho nje bazalwane esikucelayo. Ungasali mzalwane, kukhulu uNkulunkulu azokwenza kule nkonzo. Azolungisa ibandla lakhe, azolihlambulula ibandla lakhe, alilungiselele ukubuya kweNkosi yethu uJesu Kristu. Haleluya. So ungasali mntakababa, ungasali nje, amabhegi nje asipakisheni siy'lungiselele ukuza ekhaya labafundi. Haleluya. Siyambonga uNkulunkulu, siyakholwa ukuthi nizophumelela ngobuningi benu sizokhonza iNkosi. Ngiyabonga bazalwane. Inkosi yomusa ibe nani. Haleluya.